Content creators, I just want to motivate you. Don't give up. Keep pushing. Good things takes time. What's up YouTube, it's your boy Sana Van Puntanangane. And I'm back and again with another video, with another bang. As you can see. So today, episode 1, season 1. Angtola, season 1. Yo, jama mistake. So ninamagama njelane rules ngizona amagama njelane. So i-questions onbuza naqala ukuthi type yakho umuntu onjani? Ntwana nawe uyazi ntwana umuntu kahle ntwana angibamba ipoli angibamba ngabe emnyama vela aye red flag Ngilo kuphela ya ntwana. So i-type yakho umuntu onjani? Umuntu omuda yomhlophe. Yo, okay. Jama ngizela. Okay, i-red flag yakho konkelwe. Yeah? I-red flag. Umuntu omnyama ndoda ngimthanda. Kuphela like it. Yeah. Ngiyathusa. I-red flag. Umuntu ongazi next. Okay. So okay, i-green flag. Yini? Owazi? Oh, i-green flag yakho emfanini like. Uphapayo mara mela limit. Oh, nalo ngathi yaphapha. Ayisisi ngiphapi mina. Umuntu right. Oh. So okay. Yini into ayenza like ongathi like yo ngiyasola ukuyenza emfanini? Yikho. Wena intombazaneni Njani so? like into ayenza uzisolayo. Ntwana. Ukuthi ima ntwana manje ngithanda sex kakhulu. What do you mean? How? How have you? Wala You're just ruining it. Come on, lips, you're ruining it. Wala ka. So wena ithanda lento le ayithandayo. Hayi. Sisebenzisa condom. So uthatha how many days like uthi umfana like umnike lento le nayifunayo? Satha 6 months. Wena ngakulinda 6 months. Ngeke awuthi phela singabantu phela siyawona mfuthu. Sayihalela lento. uNkulunkulu uyenzeleni ngani lento? Yeah. Mbamba. So ngizonishiya 5 minutes ne. Mara anibuzana amagama anibuzana okay ukuhlala ngabuzana but amagama Right. yeah That's akasondele la sister bani wenza njani uma sister njani right yini ngathi uthukiwe noma yini mai Nix. hawa uhlala kuphela ngapha mathayilini Yeah. mina ngihlala ngale Rehoboth mina yeah mai yini into uyithandayo emfanini angaphapha ngisho mara mina ngiyaphapha ngiyazazi Izosebenza ke. njani mai Kahle. kumele siphaphe phela sithu Hayi. Mina kuphapha ugela yona. hawa phela nami ngiyaphapha ngiyazazi and intombazana ve angizwani nayo intombazana iphapha ngeclub bayazi intombazana iphapha ngisha Nami ugayi uthanda isex angisebenzi nayo. hawa Soba ne-drop. ngani mai ikhona ngisho condom bayisebenziselini kanti condom endoda imchick endoda amai sengifuna ukumbona mai lu ngathi thapi yami okay so since nikhulumile mritha ngayi Yeah. Mrita 6. mubhekile type yakho Maybe. wena mritha ngayi 5 mubhekile type yakho bambana izandla sibu
Soft kakhulu lizo. So sajamela kula manamba nwa choosing. Okay, so 16, how many minutes left? 5. Ay 5 minutes ngana. So okay. Angazi nganibuza ne. Yini into ufuna ukuyazi ngayo? Ukuthi umuntu onjani personality yakhe. Personality yakho. Ano ngumuntu ogreen lo tamina out green yangibamba. Pusha lapho nalapho. Yena umbuzo. I'm here to tell you right now. We don't care. Let me tell you, we don't care. Ngizombuza kahle vele mase sibonana. Okay. So body count yakhe ithi Yo 0. wena 0. Maya mkhona. Angimkhona. Yeah. Angimkhona. Jaminza. I'm not gay no more. I am delivered. I don't like men no more. I said I like women. Omkhona. What abakhola? Ay no. Na 0 serious. Baby. I'm serious. Ayikho le ithanda sex ngingakho. Ilikhaya. Oh 0-0. Yeah. Oh should ay enhlakezini ngizokhounta until ku5. Ngizothi 1 2 3 4 5 bese niyakhumula. Bengithi 4 nakhumula 25 nabhekana. Ne? Bhekane. 1 2 3 4 5. Nasaban. Peganana. No. You. Okay. Pegan ngapa. Hantu nang chicken doon. Yimna. Maranton na yin to ano maranton. Maranton. Marami ng money potential. Netsway kakhulu umuntu. Kung susalo. Ay, ikhole. Remove alone. Ay, papa kakhulu. Tono nang chicken to. So umreza ngay lagi ben pegen so man. Entek 0. Wena. Ay, -0. Vele. Hanto nang chicken. Okay, ngineza 5 minutes okugcina. Ngakhuluma. Ya, nibheke. Hanto. Sendelani. Nawavuma vele bakenza i-blanket vele nawavuma. Yeah. Wavuma vele. Ay, TIS. Ay. Ngala. Ay. Wavuma vele naw. Wala nawe bo. Amna mito ko tao, chiro krene yabo. Ganmuwe. Tawa mato. Yo, Yang azmi. ngiyakwazi. Ngazilawu. Ngiyabo. Mfunda. Ngithenya. Mchika nzwana. Ntona ngeke ntona. Kelingi second ton. Ay ngicela second awuthiyama. So ahamba kahle. Ay akahamba kahle awuthiyama. Yini wrong? Okay, yini wrong angayilungisa. Ay, umuntu manje ish uthumacho. Yenza ngathi uyazi lo muntu lo. Yini nangayilungisa?
angangazi ntwana indoda umuntu lo ndoda Okay, yini uyibona i-wrong? indoda indoda man chika man man So le 6 le ihambe nani 6 le? Azijane. Thanda bogel kakhulu umuntu. Ona uyamazi like wathanda amagela kakhulu. ndoda mfit into kahle ndoda mfit angibamba kufanele uzinjoyele kula mantombazana. So wena ufuna ukuba yi-1? Yeah. Ish, khambanga kahle ngizamile. Ish, Ntwana so sayivala ngisho. cela second mfit. So akhambanga kahle. So sizobona kwi-next video, next episode ukuthi kwenzakalani. Maybe singamletha, maybe naye ngingamletha. Sizobona phambili. So please share and subscribe and do the most and comment ukuthi yini favorite part oyithandile. So yeah, sesiqedile. Done.